Sanibonani bazali. Ngiyanithemba niyaphila. Angiyena umuntu wepolitiki. Though ngi-understand kodwa angiyena umuntu wepolitiki. Ngiyafisa futhi abantu base-South Africa bayi-understand. Angazi ukuthi ngingayisho kanjani abantu bayizwe. Isikhathi sepolitiki sesiphilile. Inkinga esibhekene nayo manje. Ipolitiki isiprovile ukuthi angeke sisize ngalutho sey-country. But kunento encane ngifuna ukuyishare nani. Bese wena nawe uyayithatha uyoyifundisa abanye. Kulamalanga kuba ngendaba yabantu bokufika. Sehlukene phakathi, yebo iningi lithi abahambe. Sehlukene phakathi kukhona abathi hey abantu abahlala. Ngifuna ukufundisa abantu something. Ama-country ase-Africa asebenzisa ama-currency abo. Nathi sine-currency yethu okuyila randi. Njoba sine-currency yethu nje elirandi, nabo banama-currency abo. Angafani nerandi. Asikwazi ukuvuma abantu bangaphandle bagcwale e-South Africa because leyo nto yenza ukuthi amakhampani amaningi acashe ngabo ukwenza imali. Amakhampani amaningi they prefer to hire abantu bangaphandle because of bayaba underpay ngokwase-South Africa. Thina ngeke sikwazi ukuyimukela le mali ababaholela yona because i-currency yethu yase-South Africa ne-living yase-South Africa it's another thing. So leyo nto yenza kube khona i-clash in between. And now if kuba ne-clash in between yenza angwezele example. If unikeza umuntu wase-South Africa 100 rand bese unikeza umuntu wase-Zimbabwe 100 rand. Bese wena umuntu wase-South Africa uyongena e-Shoprite la e-South Africa nge-100 rand yakho. Uzothengani ngayo? Bese wase-Zimbabwe ayithatha i-100 rand yakhe ayiphosele ekhaya kube eZimbabwe. Uyazi leyo mali mayifika kube eZimbabwe sungasewona 100 rand ifika seyingenye imali enkulu kune-100 rand. So it's one of the things afanele siyifunde. I-currency yethu iyakwenza nje singakwazi ukumukela abantu bokufika or abantu base-Africa ezweni lethu. Okunye izwe lethu alikakabi sezingeni loku-accommodate ngoba thina nje so-60 million. Asinayo imisebenzi emisha kulo 60 million, instead amakhampani ayavana. So abantu base-South Africa bazohlala. Okwesithathu, umthetho we-country uthi ke uma uze South Africa uzosebenza uza nge-special skill. That is one. Okwesibili, umthetho wase-South Africa uthi uma uzokwenza ibhizinisi kufanele ube nemali engaphezulu kuka-5 million. So now kungakube bonke labo bantu abadayisa emgwaqeni beze ngeskill, iskill ukudayisa emgwaqeni. Kungakube bonke labo abantu abagcwele emgwaqeni benza ibhizinisi banayo 5 million. Isho ukuthini lento abantu abangayinaki? Lento isho ukuthi the South African people are compromised by the leaders. In future thina sizongabi ne-country. Ngamanye amagama yabona njengoba abantu base-Africa begcwele la behlulekile ukulungisa amazwe abo. We will experience the very same thing abayi-experienceayo because ama-country abo bayawamosha balitholile ithuba. And it's not only us esinenkinga nabantu bokufika ngokumosha kwabo, kakhulu Nigerians. Even Ghana, as I'm speaking, is fighting Nigerians. It's not the first time Ghana fighting the Nigerians. Germany is fighting the Nigerians.
So now ngabe siyahlanya masithi abahambe? No, asihlani. We can't allow to those abay understand indaba yalaba bantu. Why not bengahambi nabo bafowethu? Because yabona last year we had 3,000 doctors abangaqashiwe. But ebhedlela abagcwele odoctor bangaphandle. Ingabe beze nge-special skill? Which one? Less odokotela bethu abangenaso. Ey'koleni la igoli la kugcwele iy'kole basa. Kugcwele iy'kole kugcwele abantu bokufika. Ask yourself. These teachers abagcwele lapha ya. Ba-registile ngwasasa. Ka-SAYS, I mean to say. Banawo yini u-SAYS? Njengoba sinenqwaba yengane ehlele emakhaya egraduateile ezingenawo u-SAYS. Niyabona ukuthi our leaders are compromising us because bona ba-investile kuma countries angaphandle. Niyakhumbula kufa amasosha? Angithi amasosha afa ekade imayini zabo labo baba. Just that nina nazi. Lama masosha la akade imayini zabo labo baba basiphethe. Labo baba ba-investile kulama country. That is why besicompromise. Umbuzo uthi ke mabe neqiniso. Njengoba benamamayini le, why bengaba developela ama country abo? Why befuna ukumosha leli elichithakalelwe yigazi labazali bethu nelabo bhuti bethu? Why? Why kufanele kusacrifice thina? Mina, I don't have a problem with the foreign people. They are brothers, they are sisters. But my problem is the vein of meeting. I don't want with my country. Why I don't want with my country? Ngokuzalwa mina ngwanongoma. My family are from Mpangeni. Makhulunywa ngempi between the ANC and IFP, ngi-understanda kangcono lento. So there are things esingathi masikhuluma kuzo siyisiqede singazwani because we have scars. Sashelwe imizi, sashiselwe imizwe, sashawa kwenziwa into eningi, safelwa ama-family members because of this country. So uma ikhuluma into yakhona siyakubukisisa ngoba it's not only about understanding, it's also personal through the pain we went through and we experienced. Isenza sibe worried. Kulaba abaneyingane nabantu bangaphandle, that is not a problem. Abahambe beyoshada emzini yabo. Umfazi umezala kulendela ethalotshole ahambe ayovusa umuzi. It's not vice versa. Awuthi mawuvusa umuzi indoda isuke ize kwamfazi umfazi ohambayo aye kwandoda. Akube kanjalo. Laba abaneyingane abahambe beye emzini la bezele khona ingane because ukuzala kwabo was the freedom of choice. Asikwazi ukuthi silungise izwe noma sibulale izwe ngenxa bakwethu yomjolo. Ngeke. Asikwazi ukubulala izwe ngenxa yomjolo. Angibonga.